ngoba senginaye manje. Malini yona le? 500,000 rupees. Futhi lokho kuyinqubekela phambili nje. Sizokunika yonke imali yamaphupho akho oyifunayo. Sizokulethela thina phambi kwesicabha sobumnyango wakho. Ngicela unginike yonke le mali. AJ ngakathola ngithi? Cha. Kungani? AJ ngekathole lutho. Sikunika le mali evela ephaketheni lethu. Ephakatheni lenu? Yebo, ephaketheni lethu. Kanjani? Manje ngitshela, yini umhlobo bethu no AJ? Ngani nina ningomalokazana bakhe? Oh, ingami imali lamakoti yabo 15,000 rupees. Ngiyakwazi ukuthenga idingo zami zonke zenyanga ngamarupi awu-15,000. Le imali nesizotha. Futhi yamazi hitla bathu omncane. uTiger, inja yethu. Oh, Izindleko zakhe zokudla ziwu-60,000 rupees. oh Nkosi yami. Akunjalo Laxmi? Silinganisa ngisho ngegolide ngamakhilo, hayi ngamagremu. Ingakho ngikutshela, ntombazane yakho ayifanele umndeni wethu. Ngakho-ke, thatha le mali ukukhohlwa umshado. Laba bobabili bawomalokazana ba-AJ. Bathola isambu esikhulu kangaka semali negolide. Umulila-ke seshada no-AJ eba ngumkakhe uzothola okungaphezu kwalokho. Ulila uma esengxenyalo yamuzi. Lokho kuyoba igolide lisimanga kakhulu kithi. Kodwa uma ngingamisa lo mshado ngenxa yamarupa awu-500,000 nje, lokho kuyoba kubula kimi. Kalindi. Cha. Phuma lapho. Kwenzakaleni? Yini esengqondweni yakho? Ucabanga ukuthi le mali ayiphelele? Kulungile kuba kunjalo, sizokunika noma yiphi imali oyidingayo. Ngiyazi ukuthi ngumamncane kalila. Kodwa ngisiwumamncane osabekayo. Angeke ngimoshe impilo endodakazi yami ukuze ngifaze amaphupho ami. Noma ngabe seswele-ke, kodwa isithunzi sethu sisho likhulu kithi. Siyabazisa ubudlelwano kunemali. Futhi-ke eqinisweni, umshado kaleli uzokwenzeka khona la. Okuyinto egcwalisa injabulo kakhulu enhlizweni yami leyo. Bekuwumusa omkhulu kabi ukuthi ninginikeze imali engaka. Kodwa ngiyabonga. Noma kwenzakalani lo mshado uzokwenzeka. Ngaphambi kwalokho ngikufaka isithembiso. Ngizokufaka isithembiso. Mina ngizokufaka le ndandatho emnweni wakho. Kusukela manje kuwumthwalo wakho. Ugcina le ndandatho ephephile. Hayi bomalume. Awuqondi yini kanti wena? Angikufuni ukushada nawe. Futhi angifuni le ndandatho yakho. Angikubuza ukuthi uzoyigcina nawe le ndandatho. Ngiyakutshela. Uzothini mangayiphathi kahle le ndandatho yakho? Kuzomela inakekele ngoba le ndandatho isho konke kimi. Ingakho kumele uvikele le ndandatho ngaphezulu kwempilo yakho. Ngiyahamba. Malume. Lila, idiamond elikanjena ngicina ukulibona kubabona kude kuphela. Cha, kuyaqala ukuthi ngibone idiamond langempela. Ukuceba kukodwa nje akusizi ngalutho.
umuntu futhi fanele abe nenhliziyo enesihe akwazi ukusebenzisa le mali kahle. Usho kahle. Nenhliziyo enomusa futhi uAJ ukunika ubucebo obuningi begolide. Obuningi bedayimane ubuzobuthathaphi? Sithandwa lethala. Nginike yona le ndandatho. Ngizoyigcina ekhabetheni phephile. uAJ wangicela ukuthi ngiyigcine kumina. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.